Ngiyaphinda ngiyanibingelela Manazaretha amahle enkosini. Ngoba seluze lafika lolu suku abalele lapha akade balindela ngisukuma nokubabongela. Lolu suku esibalethela inkonzo yabo minyaka yonke yokubakhumbula inkonzo esiyibamba nabo. Lenkonzo nabo bayayazi ngoba babehamba besaphila kulo mhlaba. Kule nkonzo suke sibacela kugombela ukuthi azabakhumbule abangezanga kahle besehamba la emhlabeni. Sibacela kuyena uBombela umnikazi wezulu nomhlaba ukuba bathethelele wonke amacala babenawo bagcine bewuzuzile umbuso wezulu. Bese bangenisa emzini okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Bamenyeziwe emathuneni ya usebephumile